Ke abesifana siphinde simbingelele siyathemba ukuthi niyaphila ngalo zonke iningizimu Afrika nanoma kuphela kufinyelela khona ke lo mbukiso wanamhlanje igama ke uyena ku DM Sakazi channel DM Sakazi TV lapho khona ke sixhusa khona konke umuntu ukuthi akaqhubeke bese ke subscribe ngaphansi ke kwa channel ukuze akwazi ukubona zonke izinto esimlethela zona ngaso sonke isikhathi ngoba sihlezi siphethe izinto ezikhala kahle angakhulumi kakhulu ngiyabona khona abashaya ismile babone imbiza inkinga ziningi emakhaya mfowethu aweke ngibingelele nje ngikwamukele kulona uhlelo kwi-channel DM Sakazi TV. Ngiyabonga ukwamukeleka, ngiyabonga futhi ukubingelela kwana DM Sakazi uhlelo le-channel DM Sakazi TV. Ziningi izinto esizokhuluma ngazo ke ngicela ke uhlale ubeke indlebe ngiyathemba futhi ukuthi siyothi siqede noma uqede ukubuka lo hlelo kuyobe kuningi osokucoshile mfowethu nangu umukele lapha ekhaya uyabuka uyayibuza ukuthi ubalethe izwa ngicela nje ubekele ukuthi ubani wakabani okhuleleke. Udokotela wakwaNdimandela ukhulele endaweni yaseMalangeni Hammersdale. Ngikhule nje phakathi nayo eHammersdale endaweni yaseMalangeni. Ngafunda isikole nakhona khona eHammersdale endaweni yaseSikhethoqolo. Yes. So ngiyudokotela nje osiza kakhulu ngamakhambi ngicotha abantu bawabona namakhambi lapha ngwethu. Yeah. Kuyiwona asiza kakhulu akhona ngoMenethene akhona ngoBithizon monke indawo wonke ama-branch akaBithizon atholakala amakhambi. Sizokhuluma ke ngawo amakhambi mfowethu iningizimu Afrika abantu kakhulukazi mfowethu abasakholelwa kakhulu ezintweni zesintu ziningi izinto abafisayo ukuzazi ikakhulukazi mina njengabalaphi bendabuko futhi ke asebenolwazi oluthe thuthu. Ngifisa mfethu sibheke la amapointini esizoba nawo namhlanje sizokhuluma ngawo. Ngifuna mfethu sibheke la ekuthenini nangu umuntu unemali usuke ekhaya uyakothenga umuzi mhlambe khona endaweni zasemakhaya noma ngabe ikephi la ezokwazi ukuthenga khona usefuna ukulandela ke amasiko esintu ukuthi athi mesuka bese yawuvula umuzi enze ngendlela kwenziwa ngayo. Ngifuna ukuthi ubheke ukuthi umuzi ubikwa kanjani makuthiwa ke ayisibani bantu sakhile usenebala ndawo lathizeni wandisa umuzi ubikwa kanjani ukuze wazeke edabeni. Okay, ngiyabonga ukuthi ubuze lo mbuzo. Siqale la DM Sakazi. Yeah, okay. Mawubika umuzi uye uqale uxhumane nabasekhaya kuqala. Ekhaya elikhulu. Ekhaya elikhulu yes. Okusho ukuthi uzoqhubana nabo bese kuthi mawusuqhubana nabo abatshela ukuthi ayisekunendawo umuzi wesekhaya usuyanwebeka kahle kahle hayi ukuthi sobika ngoba nako mhlambe sesitholene indawo kanje kuthiwa uyanwebeka wandiswa amagceke igceke selandile so uqhumane nomuntu kuyena ophatha impepho. Yeah. Uyena ozobe sekuphathela impepho ke bese uthenga isilwane ke lapha esibizwa kuthiwa imbuzi. Yes. Imbuzi ngiyona izofike ibikele laba amakhehla ala emsamo. Yeah. Isibongo lesi sasekhaya. Yes. Bese ukushiya ukuthi ke la ekhaya linamakhehla kunisho ngethakazelo zakhona niyazi ukuthi alandelana kanjani. Yeah. Bese kuthiwa la ekhaya usibanibani usebona ukuthi avule alule igceke la ekhaya. Yeah. Sithi asinaziseke ukuthi igceke la ekhaya seliyaluleka. Uyihlatshwe lapho lapho la ekhaya lembuzi. Yeah. Bese ke mayisihlatshiwe uzolala khona ke yena lothenga umuzi. Alale khona la ekhaya la kade ehlabela khona la esuka khona ekhaya elikhulu. La ekhaya elikhulu la kade ehlabela khona imbuzi. Uzolala ke bese bonke ke njengomndeni bebevuka ekuseni bayidle iphekwe lo mbuzi bese iyadliwa. Yeah. Uma isipheke kuzoshiwa umkhono ke ongezopheka ozohamba nalembuzi. Yeah. Uzohamba nala nomndeni ke lo osuyemzini omusha nokhamba lesizulu ngicela ukuchachisa lapha. Uzohamba nomlenze nokhamba lesizulu. Yeah. Osekuzohamba nako sekuyokhonjiswa ke idalwa ke manje. Masalekhaya. Kuzobikwa futhi empepeni sesiyaphuma ke manje siya kulumuzi lo okuthiwe igceke seliyanda khona. Sekwaziswa amakhehla. Siyaphuma ke siyobona lo muzi. Sekuhamba umndeni ke wonke naye lo phatha impepho. Yeah. Mfowethu ngingakukhulula usaqhubeka bese ayofika ekhaya nayo lephethe impepho. Angithi mawulanda abantu abadala siyazi isikhathi esiningi usebenzisa ihlahla lomlahlankosi abanye basebenzisa umgamo. Yeah. Lokho kanti kusebenza nini? Lokho cha akusebenzi mangabe sibika ekhaya. Yeah. Basibika umuzi omusha cha ihlahla alisetshenziswa. Kusetshenziswa nje imbuzi babikela abadala nje bakade ngichaza ukuthi
babikelwa bese kubili oshisa impepho ozobe sechaza ukuthi hayi umfowethu usibanibani ukuthi igceko siyalula sekunendawo aseyikhombile. Bese-ke lapho-ke umkhono lo mbuzi izofika ihlatshwe inqume bese kushiwo umkhono wesokudla. Uzofika uhambe-ke nabo-ke manje-ke ngakusasa sebeya kulowo muzi bafike nabo bawupheke lo mkhono. Ukuhamba lwemsamo ukhamba ukuthi liphuzwe khona kuphekwe lo mkhono liphuzwe kule ndlu layo yena ezobakhombisa khona-ke abadala ukuthi yilona khaya leli. Lizophekwa-ke lo mkhono bese udliwa-ke bese kuphuzwa lona lolu khamba. Masifika la ekhaya ayikho mhlawumbe isilwane esisihlabayo esishoyo ukuthi-ke ngoba sesifikile nani mhlawumbe nasike mhlawumbe isithebe esinikeza zona phakathi komuzi wethu. Umbuzo omuhle kakhulu-ke loyo ngisathi ngiyaya lapho. Sekuzokubeke manje masedlule lo mkhono saphuza nalolu khamba. Angithi nakhona kumele futhi kube notshwala khona kulo muzi esobe sobona. Kumele kube khona utshwala ozobe bugayiwe okuzokwazi ukuthi mangabe sesivula indlu manje. Mase sivula indlu manje lapho-ke ezobe sekuhlatshwa le mbuzi-ke manje sekubikelwa abadala ukuthi nakhu-ke nina bosibanibani nosibanibani ukuthi nali-ke lade ikhaya sikhuluma ngalo sithi sigceke selandile ikhona-ke la le mbuzi futhi besiyabulawa futhi. Ibulawa idliwe le mbuzi. Ibulawa idliwe le mbuzi. Ngifuna ukubheka la ukuthi ngesikhathi uyishisa impepho kuzohanjwa nalowo mkhono. Ubona kanjani ukuthi sihamba nabo ngempela ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi mhlambe kwayilo muntu oshisa impepho akekho clean oyoshisa impepho ayishisa impepho mayishiswa umuntu oclean ngokwesintu onezabani ayilungi. Wena uyathatha uyahamba nayo uthi umfowenu unishisela impepho nihamba niyobika. Nibona kanjani ukuthi ngempela sebesukile basilandela? Ngoba ngiyeke ngizwe isikhathini esiningi engathi mawukwenza lokho kuba khona umuntu okwazi ukubona onesiphiwo sokubona nosokuzwa ukuthi cha le mpepho izwakele nabo besukuma sesingahamba. Manifike kulo muzi omusha cha manise ngaphandle komuzi kube khona izinto ezenziwayo ukhulunywe nabo nithatha impepho egcekeni nibahlangabeze ngaphandle. Ngifuna ukuthola entweni enjalo ukuthi esimweni esikanjalo ngokolwazi lakho lihamba lifikile. Mangabubika esiqinisekweni sokuthi cha njengoba sesihamba nomkhono nokuhamba sesihamba nabo bahamba nathi. Kuye kube abanye bathathe umuntu omthandazi noma umuntu okanye onemimoya eyobungoba. Abanye kodwa mina bengichaza ngesizulu ukuthi i-process yakho ihamba kanjani. Okusho ukuthi ngamanye amazwi uyakuvumela lokho ukuthi sengathi mawukwenza angakhona umuntu ozokwazi ukubona ngokomoya ukuthi lokho kuyalunga lokho akulungile. Nalokho kungenzeka kodwa futhi nalokho futhi kuya ngomuntu ukuthi yena ufisa ukwenze kanjani. Lothi ngiqale ngichaze kanje ngesintu yenziwa ngesintu isiZulu nje esiyisona. Lapho mawukuthi-ke usufuna ukubona ukuthi ngempela umcimbi uhambe ngendlela yini imvamisa ukubone ngamaphupho. Akanjani amaphupho? Maningi amaphupho ngaphupha ngigijima phela. Uzokubona ngephupho nje mhlambe ubone abantu mhlambe noma uphuphe nje ubone ikhaya lakho kunabantu begcwele ukhombisa wamukelekile noma okunye ngekona amaphupho kuyenzeka nje ngesikhathi sisina sijabule ubone ukuthi ujabule ngisho ingane encane nalokho kuseyinkomba zokuthi umcimbi uhambe wayiphumelela. Kodwa futhi alikho elinye iphutha elingenzeka mawungabe uzohambisa ngalo ndlela nakanjani mawungabe ukholelwa ekutheni abantu abadala bahamba nani ngoba abantu abatshelwayo bese abantu abadala uyakhuluma nawo mawubacela ukuthi kwenzeke ukuthi bayabona ukuthi bangahlala bengenzi lutho nokuthi-ke uma usengemuva kuleli ukuthi kunabantu ukuthi abayihloniphi impepho. Ngomthetho mawumphathi wempepho kuye kuphoqa ungangizwa kabi. Kuye kuphoqa ukuthi vele kufanele uhlanzeke ngoba uyothinta abantu abadala nabo abadinga into ehlanzekile. Ufike kubona umuntu vele nje ngeke ubekwe umuntu ongayiphethe kahle ube umuntu ozoshisa impepho ohleze ephethe futhi waziyo ukuthi mawuthinta abantu abadala uthinta abantu abahloniphekile. Sisika kokwakaya sikhuluma ngolimi lwesintu-ke bathi isiZulu kasitolikwa
Izinto ezihluphayo emakhaya ubona umuntu engalungelwa izinto kanti kunemigudu ayijombile. Sihlele insizwa ke yakwaNdibande iyasicacisela, iyasikhanyisela. Mfowethu, nakho ke ekhaya ngiphumile, angiphumanga kahle, ngiphume esixabene nje ekhaya. Ngayohlala emqashweni ngaze ngathola amandla, ngase ngithola ibala ngakha. Ngiyabona into zami ukuthi nginomndeni phela manje ngifuna ukuthi ngiwubike umuzi ngifaka abantu abadala. Kodwa ngikwazi ukubuyela ekhaya la ngiphume khona nginamagama, kunamagama angikhiphayo. Ma ngithi ngiyazama ukukhuluma nabasekhaya, sizama ukuxolelana, bala bayaphetha. Okuyibona abamakhanda omuzi, abangifuna la nginyathele khona. Ngenza njani mina nginawo amandla okufaka abantu abadala nawo umuzi ngwakhile ngiyabona ingane zinokuphazamiseka. Kodwa mangifuna ukubuyela emuva ekhaya elikhulu, kwahamba kwaba khona lamanzi asekhona phakathi kwethu. Asixolelana ngisho ngithi ngiyancenga, abavuma ukuthi ngisondele phakathi kwekhaya. Ngenze njani? Kusuke kunzima kakhulu ke makuleso simo. Kusuke kunzima kakhulu. Okungcono ungaze kungadingala uze ukwazi ukubuyisana nabo kuqala. Okusho ukuthi bathatha iminyaka engange-20 singabuyisani, kusho ukuthi mina lo muzi wami usafana nokuthi ngisesemqashweni ngoba akusiwona umuzi mangingawubikile ngabanikeza abantu abadala. Okanye-ke sekungenzeka ngenye indlela Ekanjani? okutheni-ke uma ufisa ukubika abantu abadala sungenza ngoba ngengizwe ezinye indlela abanye bethi abanye bababizo olwandle of which angikholelwa kulezo zinto nasey'ntabeni of which angikholelwa. Awusho ukuthi akukho kodwa awukholelwa. Angisho ukuthi akukho. Ngiyiphikisa into yomuntu, ngihlonipha kabi into yomuntu. Ngoba siphiwe ngendlela engafani. Engingakusho mfowethu uma kuyileso simo sengamele mhlambe aye emathuneni noma emathuneni akhona ekhaya. Okusho ukuthi ayonusake manje ngoba phela abazwani. Uyasinyenyela phela ngoba akakwazi ukufika la ekhaya ngifuna ukuya lapha emathuneni. Uyonzana uphumele ekhaya xabene. Mezwe yasinyenyela futhi akukho kuhle ngoba ngagcina mhlambe sekukhona ukunukeka mhlambe ababholofidi okanye izangoma zibhula evela maseyihlola. Mekunjalo nje ngawuthi isimo sidinga ukulungiswa nje ekhaya. Mase silungisiwe nakhona ukusondela kwakhe makuthi bamukela. Kumele afike nesilwane. Imbuzi ebazokwazi ukuthi enze inhlambuko uhlambukelwane ekhaya. Akafiki nje evathazele hamba yedwa, kufanele afike nesilwane ezosho ukuthi ngahamba ngoba hayi ukuthi mawuhamba ekhaya uhamba ngoba usuke uxabene nalabantu oxabene nabo. Mawuhamba ukuthi uxabene nalabo oxabene nabo. Kodwa idlozi lona suke lingathandi ukuthi uhambe phakathi kwekhaya. Akufuneka uphume ekhaya iflathele. Mawusophuma ekhaya uflathele uduba noma okanye udikila kusuke kuyinkinga ngoba idlozi liyakhalaza njalo. So uma usubuya kusuphethe isilwane usuke usuzoxolisa edlozini-ke manje ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngahamba la kade ngibavuna umsindo okhona phakathi kwekhaya ngahamba ngakhetha ukuyohlala ey'ntabeni. Uyayizola-ke mbukeli lapha ekhaya ukuthi kubalulekile ukuthi imali ikhona phakathi kwekhaya nibumbane. Makukhona izinto ezihambe zihamba zayihibe phakathi kwenu kodwa nikwazi ukuhlangana phansi nizilungise nixolelane. Makukhona la kufanele nihlambulukelane khona kumele nihlambulukelane ngoba nisadingana. Ngisho ngathiwa kusena umuntu omndeni nanoma ngimuphi umuntu akekho umuntu ongamdingi la emhlabeni. Namhlanje ungamdinga kodwa kusasa-ke uzomdinga. Ndiye Msakazi TV uhlelo lwakho likuphathele izinto ey'khala kahle njengoba ngiye ngabika ukuthi-ke angeke uze uyisole ngokuhlala nathi nokuphinde futhi usubscribe. Mfowethu, nakho-ke sesibafakile abantu abadala sabakhombisa ngembuzi. Ukhona lento-ke kwabanye abantu abathi ukubika umuzi, ukuwubika. Abanye bake basebenzisa isilwane esinjengenkomo. Othola ukuthi athi no, mina obaba babenza kanje. Nomkhulu engikhulu esikhathini esiphambilini babenza kanje. Mase bafakile abantu abadala bese awubika-ke umuzi-ke ngenkomo. Ngabe unalo ulwazi entweni kanjani? Ngikhona ulwazi phela noma ngikeqa amagula angathi ngiyemuka noma angingasho ukuthi ngingazi kakhulu mhlawumbe. Esimweni esikanjalo uma usufaka abantu, angithi abantu abadala usuke ubafaka kade kuthuthiwe lapha. Ngasiqale silungise lapha ngithi. Kade nithuthile kulelo khaya bese uzobathatha-ke manje usuzobafaka bayalandwa ngithi sobalande enqweni la kade nithuthe khona senizongena kwelinye inqwe elisha-ke asenakhe khona.
bese uyabalanda kila sekusebenza khona amahlahlana. La sekusebenza khona amahlahla manje. Ihlahla lomlahlankosi. Ubalandaphi emanxiweni uyishiya mawuthutha ukuyishiye indlu enkulu. Awuyinakazisa ngenhla la ushisela khona impepho. Awuyithindi yona ngoba wenzela ukuthi mangabe usuwakhile wavusa wayabakhela nendlu yakho bese ukwazi ukubalanda ufike uyemsamuka. Nalo ihlahla lomlahlankosi nencekwa. Awuyichaze incekwa. Ufike wenze njani ke la ukhona kuleli nxiwe elisha. Ufike ubulala imbuzi. Ubulala imbuzi bese uyakhuluma emsamo ngoba bese abantu abadala basuke kodwa basuke befuna ukuthi baziswe ukuthi asekho ikhaya lapho ngoba uma ungabalandi khona bazohlezi behleli lapho bazosala bethi basekhaya yabo. So sekufanele manje ubalande bakhishwe khona usuhlaba imbuzi ke la ukhona kule ndlu yangenhla uhlaba imbuzi usuyabushisa impepho ukuthi le mbuzi ke le eyokuyolanda abantu abadala. Inqunywe bese ihleli bese kukhishwa incekwa. Incekwa ila kunenanzi bese kuba ingobe bese kube leli thumbe elide elincika kakhulu la eduze kofu bathi abanyusu. Ukhiphe leyo ncekwa uzobusa uyigaxa la ehlahleni lomlahlankosi. Ihamba kanje mawulanda abantu abadala. Usuyaphuma ke manje lokhu yena oshisa impepho noma lokhu yena ophethe impepho noma ophethe ikhaya. Wena usezohamba ke manje nale ihlahla lomlahlankosi nale ncekwa. Sekuyiwa kuphi emanxiweni ke manje la sithuthe khona kusahlala umuntu futhi. Usezofika emsamuke nempepho yaphathwa ke nokhamba lesizulu. Incekwa impepho ukhamba lesizulu. Sezofika ke manje ke makufika emsamo. Ushusa impepho uphethe nale ncekwa. Usabatshela ke nina bomkhulu nina bobani ukusho bonke ngokulandelana kwabo bonke ukuthi ke manje ke sesizolanda la ekhaya. Asekho usabatshela asekho la ekhaya asahlali la ekhaya sizele ukuzolanda ke manje simkhombise elinye inxiwa esesimuvele esesifikele kulona noma esesigudlukele kulo ngifuna usebenzise isilungu. Esesigudlukele kulo. Sizomcela ukuthi siyamthatha isithatha nawe ukuthi nihambe nathi ke manje sonilanda yabo. Bese kuzoqhatshulwa kancane lapho khambeni ngoba phela mawuthinta abantu akhona impunga netshebe ezayihambile awukwazi ukuthi ungathi uzokhuluma kodwa ungaphethe lutho ophuzwayo. Nala endleleni kufanele bakwazi ukuthi bahambe bephuza. Usuwenze njani ke manje usuhamba nalo ke lolu khamba nale ncekwa lehlahla lomlahlankosi lemsamo. Usushumisele nempepho usuyahamba ke lo zobehamba kasakhulumi ke manje. Usuyabatshela ukuthi asihambeni ke manje nina amakhehla wena usezohamba phambili ke manje akakhulumi. Ngoba uphethe amakhehla. La abanye noma bengakhuluma ngisho ukuthi uyadriver kumele adrive lo ophethe amakhehla ophethe incekwa nehlahla lomlahlankosi. Angingakuphululeni awesiphuza amanzi. Sibuya ke sisahleli nayo ke insizwa umfokandimande sasichazela ukuthi ke abantu abadala maseke sekuthuthiwe ekhaya sekuyiwa ke emzini omusha bathathwa kanjani. Mfowethu uyashayela kumshayeli akakhulumi nje uthule. Uhamba nalo ihlahla leli. Uhamba nalo ihlahla leli oza afike ekhaya uhambe ekhuluma nabo abantu abadala ukuthi hayi sesendaweni makuwumfula futhi akwazi ukubatshela ukuthi asesona umfula. Ngisho kuthiwa welwa ngenyawo yabetha ethi makhehla ke siyawela. Mawukuthi ke uhanjwa ngemoto makumfula futhi uyabatshela ukuthi ayisesijombe ibridge manje siyawela. La ufika khona noma usungaphandle egcekeni usuyabatshela ukuthi hayi ke sesifikile ke khona ke sicela singene ningasali ngakhona ngisho yedwa osalayo. Ninamakhehla kaniboko bese ungena uqonde endlini yangenhla. Bese uqonde endlini yangenhla uzobe sekushiswa futhi enye impepho ke manje. Kulandwa isilwane ke manje esokubangenisa ke manje. Esobe sesisho ukuthi lana ke sesiyabangenisa mawukuthi unamandla ugcina uhlaba nenkomo ke ezobe isithele sakho.
Yeah. ukuthi phela ukuthi bangenisa abazodlala banobangenisa bese ubanika isithebe banikeze bakhombisa ukuthi sebesemzini wabo bakhululekile kuyabuswa futhi banezithebe abazodla kusodla-ke manje usuhamba-ke ufike ukuthi uyabika emsamo manje kunaleli ikhaya lenu bese futhi uphinde ubanikeze isithebe sabo. Yo, isiZulu sijulile side ngiyacabanga ukuthi ke siyafunda nobe seneyinkinga noma nosazokwenza ngiyacabanga ukuthi khona akucoshayo nakubonayo ukuthi lokho kuzomsiza ngoba enkulumeni yonke kuba yibona konke okuzokusiza kodwa ke wena ubheke lokho obonayo nakho mina ngikudingayo nakho kade ngangilangazelela noma nakho efune ngigcine kade ngangicabanga ukuthi nokuthi ngizokwenza kanjani ndiye msakazi hle nayo ke insizwa mfoka ndimande mfowethu sihlaleke ekhaya ke ihlatshwe ke lonke ngomawo nawo amandla mfowethu sizama nje ukuthi sinciphisa kancane isikhathi abantu bese yibona nembiza amakhambi esazokhuluma nangawo mfowethu ngifuna ukubheka kuleli phuzu leli ngiyacabanga ukuthi nomuntu esekhaya uyafisa ukwazi mfowethu ukuthi akuthiwa ke bafo nakho ekhaya sidlulelwe ilunga lomndeni adlulelanga ekhaya lidlulele mhlambe emqashweni mhlambe lidlulele esibhedlela mhlambe lidlulele endaweni yesikhwameko ngifuna ukubheka la mfowethu ukuthi siyabona indawo eziningi abanye makufika umuntu olimala ngesikhala akwesibheke sesikhaleni kakhulukazi ngoba kuba nendida embonweni esiba nayo ngokwehlukana kunezimpunge ezisitshela ukuthi kube nabenkolo abasitshela ukuthi izinto egcine seyishayisana ngokolwazi onalo umuntu ohambe ngesikhala ngaba imoto ngaba ummese ngaba yini uma esebuya ezekhaya ufika ekhaya angene egcekeni noma ufika enze njani ngicela usikhanyisele. Ngiyabonga umbuzo. Umuntu umedlule ngesikhali noma edlule esingisi ake sithi ingozi. Yeah. Ngoba ingozi iqhamuka noma ingayiphi indlela yes. Isikhali singena nakhona engozini. Ngoba nemuntu akuhlaba ngempama uqule kufa. Ingozi leyo inhlekelele. Kodwa ngiyabona ke lokho kufa okwempama. Yeah. Okwempama siyabona ngoba kusuke ngachithekanga igazi. Awu mangozini mawuphumile. Inkinga bakuchitheka igazi yabo. Yeah. Okay, asiqale uma kuthi umuntu oshone ngengozi. Yeah. Odlule emhlabeni ngenxa yengozi akangene egcekeni lo muntu. Yeah. Ngithi akangene egcekeni ngobani ingoba kusamele kwenziwe izinto eqondene naye njengokugezwa nokuvalwa kwamanxeba nokuvalwa kwemikhokha kuyena. Yeah. Phela usuke elimele mhlambe ukuthothi ubekwaziwe noma beduduliwe unamanxeba okanye engozini yemoto mhlambe ubekhona amabhodlela yonke into umzimba ulimele unamanxeba okanye besha umphakathi unamanxeba uneyingozi yabo okanye mhlambe ukwaziwe. Yeah. Siwavala kanjani amanxeba? Kudingaleke umuntu omlaphi wendabuko esimweni esikanjalo. Yeah. Onobuchule futhi onawo amakhambi okwenza lonto ngoba kudingela umuntu onawo isiphiwo samakhambi okwenza. Yes. Ongawafundiseli. Ongawafundiseli ngoba uwafunisela ngahlala beqhamuke futhi thola ukuthi into bethi ivaliwe kodwa ivalwa. Ibuyise umkhokha ke manje. Ibo umkhokha ngoba kusuke kufuna umuntu owazi amakhambi owazi amakhubalo ukuthi mehlanganise ikhuba lokuthi nokuthi lapho na kanjani siyawuvala umkhokha. Akuphinde futhi kwenzeke ukufana lokho. Yeah. Okay, kuzodinga imbuzi ke. Uqala. Yeah. Uzobekwa nje makuthiwa ihairs uqhamuka emakhazeni kuze ihairs uzofika agcine ngaphandle. Umuzi yes. Umuzi bese nethola lo muntu ke ungabe inyanga noma nje umuphi umlaphi wendabuko. Angingasho ukuthi ngoba inyanga khona abanye babe bahlukanisa. Umlaphi wendabuko yes. Inyanga umthandazi kanjalo yabo. Kodwa umuntu ufanele abe umlaphi wendabuko ozobe sakhanda ke emakhubalo aqondene nokuthi kuvalwe inxeba. Yeah. Fanele lo muntu avalwe inxeba ngamakhubalo bese kuphindwe ngembuzi inyongo yembuzi sekugezwa ke amanxeba. Bese usegezwa amanxeba ke manje ukuthi angangeni phakathi kwekhaya namanxeba nemikhokha ethize seyigeza ngaphandle. Isale ngaphandle kwekhaya. Isale ngaphandle kwekhaya lento
yena angene esevaliwe amanxeba ukuze khona nasedlozini ezobe idlozi elingenawo amanxeba. Ngoba mengabe kungenziwa lokho ugcina umuntu mengabe sephenduke beyidlozi mengageziwe ugcine ethi methuza nenhlanhla kuwena kanti akagezwanga uvuza igazi. Into zakho bese ziyashintsha ukusondela kwakhe wena kwakheka izitha kwakheka amabhadi kwakheka inyama uyothi nasemsebenzini mesondele mhlawumbe wenza amaphutha emsebenzini ugcina usuphelelwe umsebenzi. Okwesinye isikhathi ugcina ungawutholi kwawona umsebenzi ngoba wena uhamba nawe uthi yena kahle kahle uyawuvulela umsebenzi kanti usesawena ukuthuza olimele. Mfowethu ngifuna ukubheka abanye bathi yebo bayamgeza umuntu ngaphandle komuzi kodwa akangeni egcekeni. Ngisho ngathiwa kunenkonzo yokuyomthuna iba ngaphandle komuzi adlule agudle igceke abe lapha enkonzweni aphumele khona bese ehlela emathuneni asekhaya. Ngifuna ukubheka ukuthi mawusumgezile ngokolwazi onalo uyangena egcekeni kuhlaliwe kukhululekwe noma usho ukuthi uyahambiselana nabo bamgezayo bese bemkhiphela ngaphandle komuzi abantu bamfikisa ngalo usuku lokumfihla bamgeze lapha asuke lapha esenkonzweni asuke lapha ehlele ngaphandle komuzi mangabe amathuna angeza nsuku komuzi. Lapho ke kushiyana ulwazi. Ulwazi nendlela yokwenza nenkolelo ayifani neyibongo omunye uthi thina ekhaya senza kanje omunye uthi ekhaya senza kanje. Ukuthi kunemikhuba ngoba thelona usiko sokuyimikhuba yemizi. Sungabe imizi ngoba nendlela esiphiwe ngazo ayifani. Omunye ngasho ukuthi hayi mfakeni ngoba ivele besuke sevaliwe amanxeba esegeziwe imbuzi yona ekwazi ukwenza lokho nenyongo nomswane. Angeke sandi kakhulu njengoba ngishilo ukuthi ke sikuphathele izinto ezinhle ezokulapha ngayo yonke indlela. Ngizombamba lana kumfoko ndimande sizobuya futhi ke into engizocela mina emakhaya ukuthi ukona konke enifisa ukwazi okuthinta isintu nokuthinta ke abelaphi bendabuko uzosibhalela number yethu nje uzoyibona khona laphansi screenini osibhalele ukuthi ke ufisa ke mhlambe ukuthi sikhulume ngakuphi iziphi izinto ofuna ukucaciseleka ngakho iziphi izinto futhi ofisa ke akukhanisele kuzona ukuze sikwazi ukuthi ke ngohlelo landelayo siphinde simphethe ubaba uNdimande akwazi ukukhanisela kulezi zinto enizidingayo. Mfowethu nawo amakhambi aphambi kwethu njengamanje ngiyayibona nje na imbiza uphila sabo zifo zonke ukuphila kwesizwe awusithatha usibeke mfowethu ngomsebenzi wamakhambi sibe sesigoqa. Ngibonga kakhulu ithuba umsakazi ndiye umsakazi. Lo seqale nophefuli uzifo zonke lo usiza kakhulu lapha ushukela iBP acid eningi emzimbeni izinto khathala amathambo nje izifo eziningi nje lapha ungeqolo ulimthambo uqaqamba kwamathambo uyasiza kakhulu. Uzifo zonke uyatholakala naseyitolo nje koPitizone Community ngoMuthalas Pharmacy endaweni eningi uyatholakala lo ama-ulcers ke unciphisa acid uphinde futhi ushaya ama-ulcer. I-acid iba kakhulu ey'dudleni nawo umuthi wamakhathi enganza kwethu nanoma ngabe uyasibona ngePlastica ukuphila kwesizwe uyitholile nje yona iyatholakala zonke indawo. Bese ngiza la hayi osawudi naba-ke ama-bath salts isambulo uyakwazi sivule nje into zakho ziyavuleka zikhanye nasemsebenzini nje mawukuthi bekade kubophekile mhlawumbe umuntu osebenza ngesithunzi uyazivula futhi nesithunzi. Bese ngiza la ugazi lolu gazi ke lenza ukuthi liqoshe isichitho kakhulu bese lenza ukuthi uthandeke. Iwona lobonakala emavidweni ku-TikTok usetshenziswa omunye wosisi emanzini. Geza yiwo lo amanandi sinanqa lesi basifazane iwona lo ugazi. Wenzani ke wona sithi isichitho uxoshilwa namathunzi. Hayi mavula kubhaliwe lo vula inhlanhla mawunebhizinisi uvula inhlanhla bhizinisi uyaqala ngawo nasebhizinisini. Uyakwazi nokusebenzisa futhi ukuphalazeni uyakwazi ukuthi nje ukugeza ngawo uma ngabe uzobhizinisini uvula inhlanhla nemali yavuleka kakhulu. Bese sizalana lo amaphazi into ekuthiwa umhluma nje
Ushaya iminyango. Awuyibheki ushaya iminyango wona uhamba phambili ke futhi emakethe. Yeah. Abantu abaningi bayawazi njengoba bezobona le video nje bazokhumbula bayawazi. Kwamanje nje khona nawe ekhaya nje ebuka le video uthi awunale libhole. Aphinde lavela. Imanga bese uthi lo uphunywa nomhlonyana we-stroke ke usha stroke nenkwatshe emzimbeni. Hayi le nkulu malanga ke ngempethe iqhawe alandile ngikho abaningi wathi wayibiza ngeqhawe. Wayibiza ngeqhawe. Enkulu malanga le iqhawe impela unganizolala nini impela lo ngibongelo zawo ke. Unganizolala nini? Uyachatha impela kunze uchatha iphuzwa ke le uyachatha nje. Le yonke iyaphuzwa. Le iyachatha kuphela nje ibhaliwe ngamagama abo ukuthi yokuchatha kuphela. Wemavila. Uzana ukuvila amadoda. Nangu unganizolala nini? Mfowethu, nangu umuntu lapha ekhaya uyayibona ke imishanguzo yonke. Uthi ngiyawufuna lo sebhodleleni elibovu. Mfowethu, utholakala kanjani enkundleni zokuxhumana? Abantu abafuna ukuxhumana nawe mhlawumbe makukhona okunye abafuna ukubuza ngazimbiza nenombolo yakho umuntu omdala. Ngizoqala kanje umsakazi ngiyabonga leli thuba. Umuntu engangena epage lethu uphila kwesizwe Herbal Medicine and Beauty Products lapho Facebook ekhona. Na ku website futhi www.uphilakwesizwe.co.za. Bese mina ipage iqondene nami njengomlaphi wendabuko ungaya lapha kwi-page lithi Nyanga Nami Healers SA. La uzothola khona ukuthi yonke ama-product nokunye nje okuningi nalapho futhi ungakwazi ukubuza khona uma kukhona udinga ukubuza uzochazeleka. Ngiphinde Nyanga Nami Healers SA ohlangene nje. Nyanga Nami Healers SA ohlangene. Uzokuthola ke lapho Healers SA. Mhlambe ke inombolweni yemfonomfono ngoba kukhona nabantu abadala abazothi mntanami awuthatha inamba yaloyo mbhemi loyo ngimfonele nginenkinga la sengade ngahlala ngishawa uhlangothi inombolo etholakala kuyona. Inombolo ithi 060 395 2905 asibaphinde eduze 060 395 2905 mfowethu amazwi akho kuphethe lokuvayelisa babukela lapha emakhaya. Ngiyabonga kakhulu babukeli beMsakazi TV. Ngicela niphinde nithambele njalo nje okuningi. Ngiyabonga nawe Mvuka Mkhize. Uyazi isona esitheko sesizikhanyise lazo ubona baze ukuthi imbiza. Kakhulu Mvuka Mkhize ukuthi ungisondeza ohlelweni. Ngiyabonga kakhulu nje ngijabulile nje ukuba nani. Ngibonge nani babukeli lapha emakhaya nibuke nithokoze. Xa ukuthi okuningi nithola amaningi esakeni bathi nidla amaningi esakeni. Nisazowadla futhi niqhubeke ngayotholelana le ndoda le Mvuka Mkhize. Khona ingoma mfethu ethi wena usukela isangoma sakwaNgcobo siphula kahle ngowe mncane othakatha abantu. Siyabonga kakhulu ke ngani wethu ngicela nje ngophuma kulolu hlelo bese ke uyasubscribe akukuningi engizokusha ngizovalisa kakhulu njengenkunzi etelebhayi ebalekayo cha ngibaleki ukuhlehla kwenqaba isuke ibaleka isuke ibuya iyothatha amandla uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya niphile asibonge.